Bheka manje ubani isikhathi manje. Isikhathi isikhathi. I-12 danga manje. Kodwa past 12. Kumele basengiseklasini manje ngalesikhathi lesi manje. So and the manje yasikhaba thoba yasi-affecta for 4 days I think apparently amanzi azoba ngekho for 4 days. 4 days. Yeah, 4 days. 4 days ayoba ngekho. And that amounts 4 days. It's kumnandi tanga South Africa. Ngoba vele kumnandi tanga mama nje yadonsa tanga abanye babo la esikolweni tanga bagezanga tanga. So umuntu azange alithole ithuba lokuthi ageze namhlanje ibaba wona ndawo. Yeah, njengoba njengoba ngisho isibad nobody izwa wena nobody awusithi kumnandi tanga le phela mavuthela uthi kumnandi. Tanga jam for 4 days so ngeke so baphunga expect the phunga yazimantanga ezinye zezinto manje futhi la 4 days nakhona tanga angeke siphuza angeke sipheke kukumanje tanga jam siphumile abantwana manje abathi bagcina ukuthi esikoleni bazaze mhlawumbe akudlwanga namhlanje mesikhaba bathe la ile abanye tanga lemfundo le abayizile la yangiswela tanga jam mhlawumbe macala nje ukungagesi mina baphethe ngalesikhathi manje ngabe sisemaklasini ngithona abanye bajabulile utanga ngithona abekho emaklasini yeah ngalesikhathi abekho ephela ntanga bangi privacy lethuba lami lokuthi ngigeleze phela ngalesikhathi ngigelezile ngikwelinye lesini ngifocus kahle yeah uzane into phela vele ntanga phela nama ezigumanje kanje yasha ntanga manje bangayibheka but manje ntanga kukumanje ngomile factor no thulapha manje ngavele nami ndoda namhlanje uhlala fa wena makusuka la suka la i2 se2 phela ama extension 2 kwaThema if I'm not mistaken unfortunately ngihlala Mochela Streets elangavili esepilini vili abanye ngasevilini yeah I believe abang ivatadiko thina ke sihlala ngala uzoza sojubike uzale mjubike kodwa sishaka neliyawo yakhe safakele apparently siphuma ngoba isikhathi kena ngathi benzakalana bathi vele banama schedule yabo banama schedule phezulu kwahulumeni bathi banama schedule ukuthi ngesikhathi esiso elangavili amanzi azaba khona ngesikhathi esiso eThema amanzi azaba ngekho uyabona ukuthi manje ama-swim swaps ashuthi iba-equal mara ahamba ngokuzenzeka sebavotile ngisho sebavotile uvota thina youth asikavoti thina youth asikavoti bafethu enebheka youth tangayikavoti votela ngagezanga kama imvota yiko menzikawo mina ithi ngikutshela kusavota abantu abadala tanga laba bama-80s laba bale yibo laba tanga abasavota manje tanga ngiyangithola youth ayikavoti tanga mina jo I've witnessed it jo ngiyangithola ngabe nje uvoti look yeah mina ngivotile baba mina ngivotile ngiyibonga yakho namavoti awazi ukuthi ngivotile Ramaphosa president president ubaba wethu usiphethe usiholayo mara namhlanje sinamanzi nomvotelile namhlanje uyasihola kodwa akazi ukuthi uyaphuza akazi ukuthi siphuza votile bani wena mina ngivotele banjani uvotile bani uvota no akhulumela mina setindaba khulumela abanye abantu bavoti abanye wena indaba ngawe indaba ngami mamela size kapi nama era ngisho parliament bayashama kwenzeka ngiyaphi izinto zimane kwenzeka wena uvotile uceda ukuthi uvotile manje sekade mamela awuvota iqiniso ke yabo lezoba ihlazo ne but akusihlazo yeah, you know why? Because kuphethe lento le engayivotilanga. That's why ngizothi kuzoba ihlazo. Manje why upcoming yes I mean also mina tanga mina ngumkhonto wesizwe. Yangithola. Umkhonto wesizwe.
Yeah, siyeza ngiyangithola. MK tanga. Ngiyangithola. uMandela uZuma ntanga mfethu mina nje asikhulumeni iqiniso. Asikhulumeni iqiniso, dasibeke phansi etafuleni. Dala bebafuna ukumframe le yandoda ngiyangithola. Dala bafuna ukuyiset up, dala bayiset up abathudlizi. BeZuma mfethu kule bekhamba ugesi uZuma phethe. Ugesi buhamba uZuma phethe. Amanzi buhamba uZuma phethe. Amartip yama. Lapho ngiyaphikisa. Amartip bekusevwa. Ngizelwa kamnandi ntwana yami. Uyangithola? Indoda phela. Yeah, wena wazi mina ngishaya history mina ngiyalandelela go further ezina ushaya history angazi mina niphelela lapha history phelela eclassini mina mangiphuma ngaphandle ngiya experience le Acknowledge me. yes I want to angithi phela listen to me give me your ears uyangithola ngoba ngingasho ukuthi mina uZuma uyangithola usho lozi ncomalala uyangithola le ndoda le ntwana yami Mina ngikeli mina yabona mina ne eze politics angizilandeleli ayinamka watunzi angizilandeleli mara sinyanifaka phela amanzi ke awekho kumele nizilandelele from now on ngoba nazo zizambiselana nazo ezama politicians lezamanzi uyangithola nami ngiyabamba manje zizambiselana zonke lezi namanzi ya nami yabona yamanzi vele bafethu angivumelani nayo yamanzi ukuthi singabi namanzi bafethu mara on kumnandi la isigile ukuthi vele amanzi masingaphansi uma yabo ngalesikhathi mina enjoy your flower akhetheki lapho hayi kudama akhetheki phela makhona manje igesi ngekho sophika ngani yeah nama ugesi ukhona amanzi awekho uyophika ngani ngoba namhla sidlanga manje futhi at least amanzi yongithanda akhona siwakhile yabo njengalapha endlini akhona amanzi siwakhile sure okay ukuthi mawangekho kanje siyazi siya lapha ebhaketini yeah sopheka lapha obvious manje kuba negesi yeah it's a disaster bafethu ayibona vele mangane gesi ngisho inkama ibheke phezulu yabona amanzi angabakhona ugesi ungekho mara amanzi angiyogezi ngawo makubanda ngiyanitshela nasi I swear mina ekseni ngeke ukuthi khamba amanzi kunokuthi khamba igesi hayi vele kuvayivathi mara ivathini utanga ukuthini bangahamba amanzi la since so khamba amanzi for a month for a whole month ukuthi kuvayigesi for a month you won't survive but you won't survive water is a resource of the for living you it's a resource that siyidinga siwathi there Maramanza anyeke I know sengisho la for yabona abaningi bazokhabatheka uzogula uyangithola ya mara vele ukuphuza amapilisi koko abashaye ukuphuza amapilisi ne cold drink siyangithola yayibamba manje yayibamba manje uyayithola ntanga ugesi tangu mina bongisokolisa ugesi ukhapha umudingi nje ngithola lapha mara bekuphileka nje you know what sibese sitheze bisephenduka isikhaya isiplaza bekuba mnandi you know what besibasha sonke bekuba mnandi manje ube ngathi buyeleni bese besikhwana ngiyakutshela manje into engiyitshayelanga phela ama ugesi ukuthi ngithola experience le yabo yes ama lifestyle ana kanjani ntanga eshintiso njami uyahamba mara singibonga la sinabanye ntanga uswala igoli anginamakhaya angazi ngiyazi ngisho leyo nto tongo Ilehlangana inhloko ngazi ngikaphi inkuni ngiyenzani mina but ngithi angikwazi nokubamba izembe kawi sona ngiziciphile hayi kuzani akhambe amanzi kunokuthi khambe igesi khamba amanzi ayizamnyeniso Trejo Tebugo from Turfloop, but currently residing in Brakpan. I'm a scriptwriter and a filmmaker. I've always wanted to study film and TV production, but due to lack of funds, I ended teaching myself how to write scripts, shoot, edit, and direct short films and podcasts. I started a YouTube channel, Lang Tray Studio, where I shoot short films and podcasts on my Samsung